Lokho soqhubeka futhi sikhona lapha. Kunzima madoda, kunzima. And umuntu ongabaziyo lobo bunzima lobo ngiyamzwela. Idlozi mali engathandanga liyaxova. Idlozi liyaxova phela lizelwe njengomthakathi ngelinye lapha. Uzuzuyilungisa indaba yalo. And bathanda ukwenza izinto ngenkani. Mase linjalo lebe lenza nesihluku nje kuwe. Ungaze ungavumi ngempela ukuthi wena wangenwa ngogogo wakho. Hayi akusogogo lo. Nangenze ngangenwa izitha nje. Iyamadlozi ezitha zomndeni. Akwazi kwenzeka into ezinje kimi. Babe benganandaba kwenzekani bafuna lokho kwabo. Sokuhle ukuhlala wazi uqondisisa ukuthi yini osungayenza ukuthi ungazitholi uwela entweni ezinjalo. Singama spirit mediums. Lezo zinto zilungiswa yithi lapho.